Imini yeSabatha ayibenhle kwabangcwele. Isihloko salenkonzo sithi ngabe uNkulunkulu, izulu nesihogo kukhona. Kunesisho esithi kwesinye isikhathi abantu abafuni ukuzwa iqiniso ngoba besaba ukuthi leli qiniso lizobaphoqa ukushiya ubuwula ababambelele kubo. Sekaningi ngizwa abanye abantu, ikakhulukazi abamhlophe, bephika ubukhona bukaNkulunkulu, izulu nesihogo, bethi le imfundiso nje eyafika namakholwa ngayo abesabisa abantu. Abanye, ikakhulukazi abamnyama, baye baphike ubuqiniso beBhayibheli, bethi le incwadi nje eyabhalwa zihlakaniphi ukusikhohlisa ngayo. Uma laba bantu bekhuluma ngalezi zinto abakucacisi ukuthi le imibono nje yabo, kodwa le mibono iba liqiniso abangama ngalo nasenkantolo. Kukhona umehluko phakathi kokukholwa nokwazi. Ukukholwa ukwamukela into ngengqondo ongakaze uyibone, kodwa ngengqondo oyithatha ngokuthi ikhona. Kodwa ukuba nolwazi ngento kusho ukuba lesiqiniseko esibambekayo sobukhona bento okhuluma ngayo, ngoba uyibonile, unobufakazi obuphathekayo ngobukhona bayo. Kafuphi into oyikholwayo into oyazi ngengqondo, kodwa ongakaze uyibone ngamehlo. Kanti uma uthi into uyayazi, usho ukuthi leyo nto uyibonile ngamehlo, uyakwazi nokuchaza isimo sayo. EBhayibhelini sifunda ukuthi ngaphambi kaNowa kwakunomprofeti kaNkulunkulu ogama lakhe ngu-Enoki. Lo mprofeti kuthiwa wahlala noNkulunkulu iminyaka engama300. Ubufakazi bokuthi kwenzeka lokho sikwazi ngoba nguye u-Enoki owabhala incwadi kuyo echaza into owayibona yenzeka kuye ehlala noNkulunkulu. Ngakho-ke asikwazi ukuthi u-Enoki akakwazi ezulwini. Emva kwa-Enoki kwaba nomprofeti u-Eliya, naye owathathwa inqola yaya naye ezulwini engafanga. Ngaphandle kwa-Enoki no-Eliya kwaba nomprofeti uMelkizedeki, owayengenakuqala nokuphela kwezinsuku, engenayise engenanina, naye wavele wanyamalala waya ezulwini. Ngaphandle kwalaba esengibabalile saba noMose, owayephila eminyakeni yo-1446 BC, naye owabekhuluma noNkulunkulu. uNkulunkulu okwathi mhla elethe umthetho wakhe kubantu, waziveza ubukhona bakhe kuyisizwe sonke sakwa-Israyeli. Ngiyazi-ke ukuthi noma kungaba nobufakazi obungakanani ngobukhona besahlakalo esiseBhayibhelini, kodwa kunohlobo lwabantu okuthiwa ngama-agnostics abahlale bephikisa noma yini ebonisa ubukhona besimo sikaNkulunkulu. Ngizalelwe enkolweni, ngakho-ke ngikhule ngikholelwa ebukhoneni bukaNkulunkulu. Kodwa kusukela ekupheleni kwa-2006 kwafika ingilosi yazohlala nathi kuze kube manje. Kulapho-ke engaqala ngaqonda khona ukuthi uNkulunkulu ukhona, izingilosi zikhona, kanjalo izulu nesihogo kukhona. Kodwa namanje ngiyazi ukuthi kuzoqhamuka abantu abangazi lutho ngalento engikhuluma ngayo, bese bethi ngoba lento ingaphezu kokuqonda kwabo, ngakho-ke ayikho. Ngithi ingilosi le ngoba sesihlale nayo iminyaka engaphezu kweminyaka eyi15, ifika kithi cishe kathathu ngesonto. Sesaze sayijwayela, kwaba sengathi ngumuntu nje ofana nathi. Kodwa siyazi ukuthi akusiye umuntu lo, ngoba ukufika nokuhamba kwakhe asikwazi, asikuqondi, ngoba uvele abuye anyamalale nje sibhekile. Ziningi kakhulu izinto esizifunde ngokuhlala nale ngilosi, ezinye esingakwazi ukukhuluma ngazo ngoba zingaphezulu kokuqonda komuntu. Lo muntu wasezulwini ufika njalo esezosifundisa ngomthetho kaNkulunkulu oseBhayibhelini. Kodwa yena alikho iBhayibheli oliphathayo,
ngoba yonke imibhalo ivela esandleni sakhe. Isandla sakhe sibukeka sinamehlo, kodwa emva kwesikhathi okwacaca ukuthi lesi iskrini lomuntu wasezulwini obuka kuso yonke into eyenzeka emhlabeni nasezulwini. Manje uma sekuvela umuntu ethi akakho uNkulunkulu, alikho izulu, azikho izingilosi, iBhayibheli incwadi nje eyakhelwe phezu kwezinganekwane zamaHebheru. Mina-ke esengihlale nengilosi iminyaka engaphezulu kwe-15, ubani phakathi kwethu okufanele ezwe ngomunye? Kuba sobala ukuthi ngokukholwa kwabo kumele besiphikise entweni esiyaziyo, kodwa bona abangayazi. Mina-ke engiyaye ngibone ingilosi ifunda iBhayibheli elinemibhalo evela esandleni sayo, kodwa kuyilo leli Bhayibheli esiliphethe. Kufanele ngithini ngemfundiso ethi akukho zincwadi zeBhayibheli ezabhalwa uNkulunkulu, sikhohliswa ngabelungu? Njengoba sesichazile, esingakuqondi ngengilosi ukuthi ezandleni zayo kuba sengathi zinamehlo, kodwa la mehlo aphenduke abe iskrini esingafana nese-TV. Uma kungumbhalo ube iskrini esifana nese-cellphone. Kule skrini ingilosi ikwazi ukukubonisa izinto zasendulo, ikubonise izinto ezikwelinye izwe, ikwazi ukubonisa izinto ezisezulwini. Ngangazi ukuthi umama wathengwa noma wa-adoptwa ngumprofeti Izashembe, ubaba mkhulu. Kodwa lolu lwazi lwami lwalungalukhulu kangako. Kodwa ingilosi yaveza iskrini, ngabona yonke impilo kamama kuze kufike ethathwa ngubaba mkhulu. Ngalesi skrini ingilosi yayisibonisa ukuthi umama wahlupheka kanjani eseyintandane. Lesi kwaba yisimo esasisibi kakhulu, okwakuyisimo esikwasamuvi enjengoShaka Zulu. Ngesinye isikhathi sasigulelwa ngumnewethu, umfundisi uMpanza. Ingilosi yabe isiyasitshela ukuthi umfundisi usezohamba emhlabeni. Yathi uzolandwa yilokhokho wethu ophethe isizwe sakwaMpanza. Yabe isithi ingilosi kufanele simenqabele lokhokho wethu ukuba athathe umfundisi. Yathi kodwa lo muntu unekhanda elikhuni ngendlela eyisimangaliso. Ngakho-ke ngeke aze akwamukele okushiwo yini. Yabe isithi ukuze nimnqobe, shonini okuphambene nalokhu enifuna kwenzeke. Nempela senza njengoba ingilosi selulekile. Yavula iskrini, salibona ikhehla liphuma endaweni ekwasamgede. Ithi-ke ingilosi, nguye ukhokho wenu lona. Njengoba nimbona nje usiyothatha umphefumulo womfundisi. Kodwa ukuze engaphumeleli ukuyokwenza lokho, mceleni ukuthi akasale semthatha umfundisi ngoba usegule kakhulu. Nempela umkhokheli wamemeza wathi, mkhulu, sicela usale usumthatha umfundisi ngoba usegule kakhulu. Laphenduka leli khehla lasibuka, labe selithi, mina sengizotshelwa yini ukuthi ngenzeni. Lavele labuyela emuva, lamshiya kanjalo umfundisi, wasinda kanjalo. Ithi-ke ingilosi, niyalibona-ke leli khehla ukuthi linjani. Uma ufuna lenze into ubokwenza sengathi uvumelana nalo, kanti uyaliphikisa kwelifuna ukukwenza. Nginikeza nje izibonelo ezimbili zokuthi zikhona izingilosi. Noma ngingakaze ngiye ezulwini, kodwa ukuhlala nomuntu ovela ezulwini, nohlala esixoxela ngombuso wezulu, sekwenze saze saba nesithombe esiphelele ngobukhona bezulu nesihogo. Ekuqaleni sithe kwesinye isikhathi kunabantu abangafuni ukuzwa iqiniso, ngoba besaba ukuthi ngokwazi iqiniso kuzovela ubuwula babo, bese bephoqeka ukusuka kulokho ebese bazifundise ukuthi ilona qiniso. Kunabantu abahlale bebabaza ukuhlakanipha kwami, ngengihlale ngikuveza ngendaba kaNkulunkulu. Kodwa mina akho kuhlakanipha enginakho. Okungejwayelekile ukuthi thina sihlala nengilosi, okuyiyo esifundisa izinto eziningi
ezingaziwa emhlabeni. Angaze ngikufihle lokho. Ngaphambili mina ngangingazi lutho ngokuthi ama-Israyeli ngabantu abamnyama nokuthi uYeshua ngumuntu omnyama. Emva kokuba sengitshelwe ingilosi lokho, sengenza ucwaningo ngathola ukuthi impela kunjalo. Ingilosi ike yakhuluma into ebengingakaze ngiyicabange, yize iphambi kwami. Uthi-ke lo muntu wasezulwini, ngihlale ngizwa amakholwa ethi alindele ukubuya kukaYeshua. Kodwa angazi ukuthi le mfundiso yokubuya kukaYeshua bayithathaphi, ngoba uYeshua esevalelisa kuJohane 16 wachaza kahle ukuthi yena njengoba esehamba emhlabeni angeke esabuya. Ngabe bayamphikisa yini kulokho owakushoyo? KuJohane 16 verse 7 to 11 esevalisa uYeshua uthi, kepha mina nginitshela iqiniso ukuthi kunifanele ukuba ngihambe, ngokuba uma ngingamuki umduduzi ngeke eze kini. Lapho esefikile yena uyakulambulela izwe ukuthi leduke kangakanani mayelana nesono, nangokulunga, nangokwehlulelwa. Mayelana nesono ngokuba bengakholwa yimi, ngokulunga ngokuba ngiya kuBaba, anisakuphinde ningibone. Ithi-ke ingilosi, njengoba uYeshua wachaza kahle esevalelisa ukuthi anisawukuphinde nimbone, yimuphi-ke lo esenimlindele? uYeshua akasoze akhuluma abuye aziphikise, futhi awukwazi ukuthi ungayeka amazwi akhulunywe ngumuntu esevalelisa, bese uyokuma ngenkulumo ongayazi ngempela ukuthi ichaza ukuthini. KuMathewu 24 okuthiwa inkulumo kaYeshua, awukwazi ukusho ukuthi lesi siprofetho sichazani ngokubuya kaYeshua. Kule nkulumo ekuMathewu, okokuqala uYeshua akashongo ukuthi lokho okokwenzeka kobe sekungubuya kwakhe. Kodwa kuMathewu 24 verse 30 kuthi khona kuyawubonakala isibonakaliso sendodana yomuntu ezulwini. EBhayibhelini igama elithi indodana yomuntu alichazi uYeshua kuphela. Bonke abaprofethi uJehova wayebabiza ngokuthi indodana yomuntu. Bheka uHezekeli 3 verse 17. Manje kule nkulumo kaYeshua ekuMathewu 24 natshelwa ngubani ukuthi ngokuthi indodana yomuntu uYeshua wayezisho yena? KuMathewu 24 kuphi lapho uYeshua owake wakhuluma ngokuthi le ndodana yomuntu nguye? Ngoba kuJohane 16 wachaza kahle ukuthi akasophinde abuye emhlabeni. Uthi-ke lo muntu wasezulwini, lo moya ongcwele uYeshua owayekhuluma ngaye ngumprofethi u-Isaya Shembe. Iyaqhubeka ingilosi ithi, uNkulunkulu usethukuthele kakhulu ngendlela abantu abona ngayo. Ngakho-ke uNkulunkulu uzombuyisa uShembe emhlabeni, njengokusho kaYeshua lapho ethi, lapho esefikile yena uyakulambulela izwe ukuthi leduke kangakanani mayelana nesono, nangokulunga, nangokwehlulelwa. Iyaqhubeka ingilosi ithi, ngiyabona amanye amakholwa akujahile lokhu kubuya kwendodana yomuntu. Kube sengathi kukhona abazokuzuza kukho, yize kuyibo abachithe umthetho kaNkulunkulu, bandisa ukudukisa emhlabeni. Ukufika kwendodana yomuntu kuza nosizi olungakaze lube khona emhlabeni. Akukho kuhalalisa okoba khona kubantu bomhlaba. Lolu usuku oluyofana nezinsuku zikazamcolo ngesikhathi sikaNowa. Koba khona usizi, kube ukukhala nokugedla amazinyo. Lezi zehlakalo ezibalwe kuMathewu 24 niyozibona ngamehlo, futhi seziseduze. Abaningi bazobona ukuthi ukubuya kwendodana yomuntu kuchaza ukuthini kwesintu sonke, ngoba indodana yomuntu iyobe izokwahlulela. Ubabamkhulu akazubuya engumoya njengenkosi ilanga,
kodwa uyothatha isimo somuntu osenyameni njengoMelkizedeki. Ngalezo zinsuku izwi lezulu lozwakala emhlabeni wonke. Amen. Sinjalo-ke thina sifike sakhe inkolo yethu bese sifuna amavesi azosekela kulokhu esesikwakhile. Kungakhathaleki ukuthi kuphambene kangakanani nezimfundiso zeBhayibheli. KuJeremiya 31 verse 31 to 34 kubhalwe kahle ukuthi uJehova uyokwenza isivumelwano esisha nabantwana bakwa-Israyeli nabakwaJuda, ngoba lezi zizwe zase zehlukene kabili. Kodwa lesi siprofetha sahlanekezelwa sibhekile. Kwase kufundiswa ukuthi lesi isivumelwano esisha esoba khona kuyisintu sonke ngokubethelwa kaYeshua esiphambanweni. Emva kwalokho-ke sonke sothethelelwa izono zethu ngaphandle kokuzicelela intethelelo. Akudingi ukuba isihlakaniphi ukubona ukuthi imbudane le esiyifundiswa la. Ngokuhlanekezela lesi siprofetho, abezizwe babeqonde ukuthi ngaso kuchithwe ukugcinwa komthetho kaJehova. Mhlambe kwafanele ukuthi kusukela manje sizihlole izinto esifundiswa ngabezizwe, siqinisekise ukuthi ziyahambisana yini nesikufundiswa eBhayibheli. Inkosi ibusise izwi layo. Le ntshumayelo iyatholakala kuFacebook no-YouTube othi Rembanza NCG.